Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili nami igama kuveze ngithuthu ngakho mali bathi ilasibona makumede mhlawumbe uma kuthi usemusha like hands uphethe ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu ema wesibheka indaba esithe kwenzeka namhlanje sihambe phambili funa sibheke udouble tint lapha nomsakazo WOKHOZI FM uDJ SGQEMEZA insizwa ke lehlele inhlanhla la khona igixabezwe ngemoto ukuthi ayikhangise lapha nezibongela ke enkundleni yokuxhumana ku Facebook ubhala ukuthi ke namhlanje ngihlanganyele laba kwaSGQEMEZA Proton umhlanga banginika le moto kuzobe ngihamba ngayo kodwa ke sengavuma ukuthi inkulu kahle for umuntu onabangani onomndeni SUV comfortable interior iyadlisa technology izinto zakhona ixoxa nayo kubala nje okufew for test drive or ubheka imoto ngempela wasefaka ke izinombolo zomuntu okumele umthinte bafethu ithuba elihle kakhulu elithole insizwa eyobusakazi WOKHOZI FM uDJ SGQEMEZA si ready inkezo siyayihalalisela insizwa siyazibongela futhi siyayibongela lapha ngokuhlabana nje nethuba elifana nje nalele mabehlala phambili esekule futhi double tint lapha nabaculi abathe ukusihlabanela ngezimoto lapha insizwa ecula maskani lapha neshama hit nama hit lapha insizwa Ithwasa LEKHANSELA nayo futhi ibonakala ezinkundleni zokuxhumana ishutha lapha nokukhombisa ukuthi ke kanti kuphuma khona egalaji ukuyolanda nayo layo unyanyavu lo hlobo lemoto iyakwa Toyota lapha ufike wabhala ekhasini ukuthi unqanqama lendlela engigudla ngala mabhinqa wasethi ngibongisene eqinisekisa ke izindaba zokuthi usethenga ke unyanyavu olushasha lwemoto yohlobo laka Toyota noma ke ngithe ngibheka le moto ukuthi uhlobo luni ke lwemoto ka Toyota ngagcina ke ngingatholanga ukuthi luhlobo luni lwemoto ka Toyota kodwa nayo insizwa esayibongela futhi nayo ngokuthola ithuba elifana nalelo namhlanje luthino lwakho uvongalolu daba ake sivele esihlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi la luthino lwakho ngalezi ndaba mina ngaza ukuthi ngilasiboni sengiphuma kanjani nyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo wenu ukusubscribe ngibelo sokulumnandi ngithanda khona.